basekhona bazonikela abaphakamisa isandla ngibabone naze nanenhlanhla buka nijoyina uma ngihlengiwe ake nishaya isandla ungiphethe kahle sithandwa sami ungiphethe kahle moya ingcwele simshayeleni isandla uma ngihlengiwe ngiyabonga moya
Ngiyakholelwa kubaprofethi. Namuntu endikolela ngezinto engake ngazenza. Namuntu endikolela ngezinto engake ngazenza. Izinto engake ngazenza. Izinto engake ngazenza. Namuntu endikolela ngezinto engake ngazenza. Namuntu endikolela ngezinto engake ngazenza. Izinto
yabona. Bonke laba abanikelile ninenhlanhla. Ninani? Sathi sifastile ngelinye ilanga uNkulunkulu emuhle wavele wenza lenkonzo yokupledger. Niyayazi inkonzo yokupledger? Lenkonzo engithi ngathi ngisuka la ngiphethe 7.5 million wami ngiyaphesheya. Ngavele ngawumfana omncane. Ngasaba nokuvela ngavele ngayibeka bengayibona abantu. Kodwa uNkulunkulu wayiphendula imithandazo yami. Kuthi noma kuthiwa ake sibone osomabhizinisi asebengathi bathe abangakafiki ku-35 years kodwa sebena mamiliyoni amancane abasukume bathi sukuma sikubone nami ngisukume nje nginganankinga nje bathi nje uyezwa nje ungabi nenkinga nje makuthiwa ake kusukume umuntu ogibela imoto ka-15 million uthi nje uyibhake nje endlini sibe u-8, 10, 11, 15 million nje ungabi nenkinga. Kuthiwa ake kusukuma abantu abahlala endlini ka-20 million uthi nje because ngathi manginikela ngapledger ngangabuka umuntu engimnikayo kodwa ngabuka imisebenzi yakhe. Inkinga wena uthe mawunikela wabuka mina wangabuka into ephakathi kimi ukuthi yini lena iphethe lo muntu. Anengizwe tendeni. Njengamanje siya kakhulu uyasondela uzimdola uzofaka ushwini omthekhala. Kodwa ngelinye ilanga yathi zenzeke imanga etendeni elincane elidelelekile. Ngathi mina this year ngifuna ukuthi mazithi next year April ngifuna ukukhetha 1 abesifazana noma abesilisa engiyothi unyaka wenu le nginika nina up to next year April. Nginika nina imoto, nginika nina amabhizinisi, nginika nina amadoda, nginika nina imishado, nginika nina imizi, nginika nina but umuntu ofanele decide namhlanje yinina.